Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izinhlobo zamaphupho ezingachaza ukuthi omphuphayo noma lo ophupha ngaye usenkingeni. Kuyaye kube namaphupho ke esihlale siwaphupha ngabantu esibaziyo, kwesinye isikhathi siyaye singawanaki. Kanti lamaphupho asuka eyumlayezo noma isixwayiso sokuthi lo omphuphayo noma ophupha ngaye usenkingeni futhi lenkinga akabhekene nayo udinga wena ukuthi umsize kuyona ukuba akwazi ukuphunyuka noma ngabe yipi inkinga akabhekene nayo. Kungenzeka ke ukuthi kudinga wena ukuba umsize umkhulekise noma umsize ngazindlela zonke ongakwazi ukumsiza ngazo ukuze ekwazi ukuphuma kule nkinga akabhekene nayo. Ake sibheke ke kulamaphupho ke alandelayo angabonisa lo omphuphayo ukuthi usenkingeni. Iphupho lokuqala, ukumphupha kunabantu abamfunayo ngokumenzakalisa wena umcashise noma umbalekise begcine bengamtholi abafuna ukumlimaza. Iphupho lesibili, ukuphupha ngalowo muntu bemshaya, bemnqoba, engenamandla futhi okuziphindiselela futhi engalekelelwa umuntu. Elesithathu, ukumphupha edakiwe okanye ephuzile. Elesine, ukumphupha egqoke izimpahla ezigugile noma ezidabukile. Elesihlanu, ukumphupha eshonile noma uzwe kuthiwa ushonile. Elesithupha, ukumphupha evalelekile endaweni emnyama. Ngakho ke kubalulekile ukukhulekisa labo obaphuphayo besezinkingeni. Ngomkhuleko wakho bengakwazi ukunqoba noma basizakale ezinkingeni ababhekene nazo. Siyabonga, nisale kahle.